Ngikubingelele ngiphinde ngumukele la kuNqambo TV Media. Ingane zakwethu uma ukuthi uyafika kule channel ngicela ucofoze subscribe uzokwazi ukuqhuthuza izitholo zezindaba ezenzakalayo ezweni. La bafowethu nginiphathele udaba oluthinta umculi kaMaskandi uGatsheni kanye nomzukulu osekuveleke iy'ndaba ezingezinhle laphana ey'nkundleni zokuxhumana, la umzukulu osevele khona wakhipha iphosti yokuthi naye ngomhla ka-5 October uzobe enomcimbi laphana Olundi Stadium. Ke lawa ingane zakwethu, kanti-ke sizokhumbula ukuthi ngomhla ka-5 October kuyaziwa ukuthi kunomcimbi ohlelwe uGatsheni lapha oPhongolo eNcotshane Stadium. Ngakho-ke okwenziwa umzukulu ukuthi abaningi lapha ku-Facebook bashiya imibono yabo abalandeli, abanye beshiya imibono engemihle, besho nokusho ukuthi into yomona ayikaze yalunga. Lawo mazwi-ke kade phuma kubalandeli bakaMaskandi bawabhekise laphayana kumzukulu ngoba lento ayenzile ebukeka sengazuthi-ke uzama ukulwa nezinto ey'hlelwa uGatsheni. Kuzokhumbuleka ukuthi uGatsheni uyikhiphe kuqala iphosti waveza ukuthi ngomhla ka-5 October uzobe enomcimbi laphayana oPhongolo. Nangu-ke manje umzukulu naye esekhipha iphosti ethi naye uzobe enomcimbi. Angazi-ke wey'ngane zakwethu ukuthi wena uthini ngalolu daba. Okwakho nje ukuthi sibambane lapha ku-comment section ngizwe ukuthi uthini owakho umbono ngalolu daba.